Ngayifuna nje mina imali yami. Angenze ngidlale wena. Sewufuna iqatheli noboya, ngakunika mina iqatheli noboya ukuthi into yakho ayivukanga, akuyona inkinga yami. Ngabe bafikile amadoda ayazi into ayenzayo, athenga, adla, akhokha. Ngifuna imali yami ke mina, angizudlala wena. Nasegaraji akuthiwa ngoba wena akwazi ukudrive imoto uzoyithatha mahhala. Uhlala ukwenza ukulungela mina ngiyayifuna imali yami. I'm sorry. Usorry ini? Uzoba sorry ngemali, ngifuna imali yami mina. Otherwise umhlaba wonke uzoyazi inkinga yakho. Ufuna imali yami. Madlala wena mina. Noma sengamane ngikhokha uhafu nje. Uhafu wani? Habe. Ha, ngabe nami ngikunika iqathela uhafu, wena uhluleka ukulidla iqathela lami beliphelele. Ufuna imali yami mina. Ngenzeka ngalutho nje. Ubuthanda phela ukuthi ngenzeki. Wena ungenelana eKFC uyothenga inyama uzazi kahle ukuthi uneyisini. Ufuna imali yami mina?